True Prophet TV engiyabona manje TV yesivele kahle umpheka-ke ngisukile kwahlabisa lapho engidabuka khona ngabheka lesihliwe bathi mama hamba kanjani lapho mfana wase-NHL? hamba kanjani lapho ngena se-NHL? Hayi ngiyaphila bonke. Awasohlangana ey'ndaweni ey'nje sale phansi Wawazi futhi kodwa-ke uNkulunkulu emuhle njalo siyabonga ukuthi nawe ugcina utholile ithuba lokuthi ube la ngoba abanye abafiki lana mfethu. So yeah, what's up? Ungibizele namhlanje la. ngikubizele nje ukuthi uzohlobisa i-TV babona lesiphalaphala ukuthi yiso lesi fethu imali iphuma le ngoma le abacela kuyimali ngisho lokubhalela abantu abacela imali Iyaphuma manje ngoba uNovember uzophela nje uDecember ngeke uzuqale ngingayidropha nge-album. So guys, watch out, album yami yaphuma inengoma eziwu-12 so please guys masiphumile i-album yami ngiyanicela ukuthi ningisupporte uthi ngiyanithanda kakhulu guys. hayi Pariseni uyayibona iParis igqilaza hey la Paris siyabonga kakhulu. lento engane boyinhle kanjani shosho Siyabonga kakhulu kubhuti uKhuzani ngokuthi esihlanganisele into enhle kangaka each and every year. Bhuti omdala uhlezi yenza lento siyayithanda kakhulu, please continue ukuyenza nangonyaka ozayo futhi ngiyacela ukuthi ungibuyise bhuti omdala ngizojabula kakhulu. Shwele shwele